Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Idlule Nemiphefumulo emibili ingozi eyenzeke ku R23 namhlanje ekseni ebandakanya iloli kanye nemonto encane yenzeke ngezithuba zabo 5 ekseni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangoqala sijonele likhasi wamoyelekile igama lami usibonga konke wakandando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_media. Kusale ukukhalo kwenzeka isiphihli sengozi kwadlula Nemiphefumulo emibili okushayisana khona iloli kanye nemonto encane ngase Idlule eBalfour ngesithuba zabo 5 ekseni. Ngebhadi ke abebehamba ngemonto encane ababili bashone khona endaweni yesigameko emva kokulimala kabi. Umshayeli weloli yena kube ukuthi akalimalanga neze abezosizo oluphuthumayo bafike ngokukhulu ukusheshsha endaweni yesigameko bafica kwenzeke isiphihli sengozi lapho okushone khona abantu ababili abebehamba ngemonto encane. Kube sekuphazamiseka nokuhamba komgwaqo njengoba umgwaqo uke wathi ukuvalwa isikhashanyana. Abantu basale beshaqekile ngaso lesigameko. Sithi tutu kwemndeni nezihlobo abathe badlule emhlabeni. Bafethu lezi indaba ezebhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje ntathela YouTube sengibhoma kanje ngithi ngibambe evidweni elandelayo.